morning ngenza ukuthi nginibele namukele kuzonke indawo la kuzobheka khona le video kama ngumsizi aka inkosi admin mabuqala ngale bethu liqinisekiso leqiniso subscribe uzokuthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel wengenza kwethu udaba olutrendayo seliboshiwe ke ikhansela le ANC elineminyaka 41 lase Canada ke North West ubeke icala lokulala nabafana ababili abancane ke under 16 uphinde wabekwe elinye icala lokuthi ke wasendela omunye kumfana isitho sakhe sangasese WhatsApp kana amavideo akhe abonakele ke trenda einkundleni zokuxhumana abantu abaningi bayakhuluma ke ngaye einkundleni zokuxhumana lo umlisa wengane zakho nangomunye uthi uyacabanga ngoba ke lisazohola njengoba ke lilapho ke ejele akudlalwa ke la eMzansi umholo uzofika kuqondile ekhaya lakhe nangomunye uthi ke sengathi umthetho ongenza ke okulungile ngifisa ukuthi ngizovula khona umona kuma ukuthi usuyibonile ke video yalo umlisa wengane zawethu lapha ke einkundleni zokuxhumana njengoba ke di trend lapha na ke kuthi mina sengiphuma kanje.